Wena phela ngithi kushuthi wena ayisho nginakekela kahle mina nginika ngoba uyabona nawe angithi phela nabafana sengabahlisa wena ufika ngivula kancane uyamfana lo bengenze ethwa kabuye ekhaya leyanto eyami akasabuye manje ngisakhona mina ngoba sekhona nokhona comments ngakho khona lokumenza ngiphethe kahle kodala akaqali phela nami ngokuwena ke phela sisi hayi engalizokhuluma nabo inkinga ebengakhohlwa kubo hayi inkinga ngoba phela umntwana osunayo okabani wanqumala cha akuyena wakhe kodwa kondliwa yena ngemali yezingane zami kondliwa leyo ngaleyo zindlela lelo Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba sesihleli duze kwami kuyacaca kabanzi ukuthi khona lento engayiqondi ngomuntu wakhe muva nje esoyizwa ke ekhambeni kwesikhathi. Ngicela ukuthi simuzwe ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona? Yebo sisawubona. Kunjani? Ngiyaphila siyami. Ngiyaphila nami. Uma lo hleli naye? uMakhumalo. Oh umzilikazi amashubane. Ubuye kuphi ukuhlala? eJozini. Jozini? Yebo. Oh alright. Kukhona vele la khulu khona. Yebo kusekhaya. Ngicela ungichazele kabanzi ukuthi uye wahlangana kuphi nomuntu wakho njengoba sekukhona izinto eziningi osungayi understand ngaye manje ofisa ukuzazi and esozazi futhi ekhamba nesikhathi. Oh umuntu wami ngiyingoduso kuyena. Okay. Ngihlala ekhaya kubo ngokuba nginezingane futhi bese ngilobolile uma wakhe uhlala yedwa ekhaya. Kwathi ngoba ke usekwenzile okuright ekhaya. Okay. Base bethi ngingahamba ngiyobheka uma wakhe sewumuntu emdala. So ngingokuza eThekwini ngokuzovakasha la sebenzela khona. Ngiyamaza umuntu wami ukuthi umuntu okanjani. Ngiyase sihlala iminyaka eminingi mina naye. So mangifika endlini yakhe bekuba nezinto engiyinothisayo ukuthi lezi zinto lezi zintsha izinto angazenzi ngisho kubo. Mhlambe izinto ezikanjani? Bengifica kuwashiwe kuphekwe kahle iwashingi kukliniwe ikhabethe li right istove usi right ngiyazi ukuthi makapheka vele kuhlezi kuyimess la kupheka khona yena yasaphaza endlini nje mawungena nesokisi uyalihlangabeza eminyango so ngafika nje kwabonakala ngazathi yabona ukubona ekhaya makunomuntu onakekelayo yes kodwa ehlala yedwa so ngangaba nakunaka ngosuku lokuqala ngaphindela ngolwesibili ngabona ukuthi khona okushaya amanzi ngazama ukuhlala naye phansi ngambuza ukuthi hayi baba kwenzakalani kwase kuba nomehluko njengamanje ngoba behlezi silwa sibanga ukuthi awuzama ukushintsha phela awubukele nakubafweni wathi hayi mama sengizamile ukushintsha usawukhulume nami isikhathi eside ngenza njengoba ungicela ngakujabulela nami ukuthi ke nake hayi umuntu wami uyashintsha ngempela kodwa ngaphakathi kube kukhona okungidlayo ukuthi hayi noma ngathi useshintshile bengeke kube yisakhe isandla sonke senza ukuthi kube nje endlini ngaqala lapho ke ngajwayela omakhelwane ngabuza ukuthi kwenzakalani la bathi abafuni kuba yibona abangena indabeni zabantu kodwa makukhona engifunayo ukuthi bekwenze bengakwenza ngacela ukuthi ababe nophenyo olungenzela lona njengoba bangenzela ke bangitholela intombazane bangitholela inamba yayo njengoba ngangichazile ngifonela ekhaya ukuthi intombazane senginayo inamba yayo bengicela ngihlanganise nayo ngoba nginembuzo khona iyona lefika clean la endlini sekuyacaca ngoba kuthiwa sekaningi lokho iphuma ingena intombazane mhlambe seneminyaka emingaki nindawonye nomuntu wakho sekuyiminyaka u6 okay and kule minyaka o6 awukazi uzumbambe nomunye umuntu ngaphambilini angaze ngize ngimbambe ngaphandle ngokwefoni bekuba kwasefonini futhi sikulungise khona lapho angazi noma bekusokuphelile noma kunekhona indlela adenza ngayo ngenza mhlambe umuntu wamanje noma umuntu bekuvele vele kade ngilwela yena ngazi mhlambe ke uke wahlala nomama wakhe phansi wamtshela ukuthi ma mfethu kade ngivakashile lapha kaphesini wami and ngibona izinto eziningi ezihlukile nje engingamazi eyizo endlini yakhe so mengabe ukuthi khona omunye umuntu uyamazi yini mhlawumbe uke wahlala phansi wambuza imbuzo enjalo umsearcha because isikhathi esiningi amadodana nomama bajwayele kuba wochumi so uke wamphenya uma wabuza ukuthi ake khona kwaziyo angikwazanga ukuhlala phansi nomama nesimo sempilo yakhe usewumuntu omdala onenkinga zoshukela so angikwazi ukuthi ngithi mina ngumakoti la ekhaya ngizobe ngiba nama question nomama futhi usemdala kodwa abafowabo ngeke ngabatshela ukuthi kunento engahlali kahle kimi kunezinto engizibonayo abafana akekho umuntu ongasho ukuthi hayi cha vele sikoni kukanjani nabo basho the same thing ukuthi okungenzeka ukuthi usewulwe kakhulu semkhane eqala ukuvuka ke manje bayindoda
Manje usisi njengoba sinikeze inamba yakhe uthe awukazi uzukhuluma naye wena eceleni. Cha. Mhlambe ngabe sizathu siphi? Ngiyamazi umuntu wami ukuthi umuntu okanjani. So mhlawumbe bengizokuthi mangikhuluma nentombazane egcineni bese uzoba nokungithatha kancane ukuthi angikwazi ukuyimela. Kwakhona lokho ukuthi ngizela ngiyazi ukuthi vele kusazokhanda inkinga eziningi kodwa nami ngizobe sengazi ukuthi ngaphakathi sekukhona la engikhululeka khona. No, kulungile. Ngicela ukuvela nje ngimlande usisi khona uzokhona ukuzibuzela wena imibuzo eminingi odinga ukuthi uyazi. Awunankinga ngisho? Cha, anginankinga. Buti, cosilandelayo. Alright, sibabuke lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Usisike njengoba ubonisile ukuthi akanqabanga ukuthi asijoyine njengoba esela. Kodwa ke konke okuyiqiniso sizokuthola ekuhambeni kwesikhathi. So ke asike simuze ukuthi ngabe siphathelene. Sawa? Yebo sisi. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Umabalo? UmaZulu. Zulu. Yebo. Usisi yamazi? Cha, angimazi. Ngiyaqalisa umbona. Ngiyaqala umbona. Oh, alright. So njengoba sicelile ukuthi usijoyine namhlanje kulolu hlelo, ingoba nakho yena usibhalelile and kwadingeka ukuthi kube khona wena. So ngiyacela ukuthi noma yini ekufika ukuthi akubuze yona. Ngicela ukuthi uliphendule ngokuqiniso. Okay. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Sawubona sisi. Yebo. Ngiyajabula ukuthi uvumile ukuthi sizohlangana noma singahlanganelanga ukuthi sihlangane into erathi. Ngicela ukubuza ukuthi uyamazi uSipho waNxumalo? Yebo ngiyamazi. Nazana kanjani? Senginesikhathi senzana umuntu wami nje. Mhlawumbe uma ungangichazela umuntu wakho kanjani ngoba mina ngazi ukuthi umini umuntu wakhe. Nguma wengane ngingoduso. Uyazi ukuthi ushiya umfazi kukutshenile lokho njengomuntu wakhe? Cha, angikwazi lokho kusho sisi ngiqala ngawe. Mhlawumbe usuphelile unyaka njengamanje sithandana. Into wangitshela yona ukuthi uma wengane zakhe wahlukana naye. Kusha-ke nje lokho ukuthi wena uyingodosi kanjani akazi asho ukuthi wake walobola. Oh, ngoba ngifika lapha endlini ngibona ukuthi kunezinto engiyibonayo uwena usuphila khona lapha isikhathi eside. Ya, ngoba kuumuntu wami sithandana, kufanele ngimsize endlini. Umuntu wesilisa akakwazi ukuyiklinela, abuye emsebenzini ekhathela, abuye aklina pheke. Mina njengentombi yakhe kufanele ngimenzele yonke into afuthi ngimenzele yona. Okay, singasakhulumeli ki-side lami vele nami ngisuke kithi ngendlela engisuke ngayo. Nami ngangize ngothando kuwe. Kubhlungu impela ukuthi mina nguma wengane wangishiya emakhaya weza la wahamba ezosebenza. Uyazi ukuthi unomama osesimene singekho right, osemdala ekhaya. Wakutshena lokho ukuthi unomama. Wangitshela ukuthi unoma wakhe emakhaya, wangitshela ukuthi izingane zakhe lezo wayithola entombini zihlala noma wakhe kubo. Akaze angitshela ukuthi usesimene esimbi akasakwazi ukuzenzela lutho. Uyabona ukuthi indoda yakhe ayikuthandi, niyathandana ngempela. Mina ngitshela ukuthi ngiyangithanda, nami futhi ngiyamkholwa ukuthi uyangithanda ngoba ngikaze ngize ngimbambe nentombazana. Okay, sisa awukazi uzombambe nentombazane. Ubonisa wena ukuthi uyakuthanda. Wakutshena ukuthi unoma wakhe. Uyini wena oyenzayo njengokuthi enoma yakho uyambuza ukuthi umama umfakelile imali, izingane uyifakelile imali ekhaya. Uyambuza leyo mbuzo kanjalo njengomuntu omthandayo. Nawe ngithi ngiyacabanga ukuthi uyayibona egcineni uyilento le angayithatha ayise kubone. Nawe ngithi yakufuna uba umfazi ngithi ubona senthana isikhathi eside. Sewulindele ukuthi uzoba umfazi vele. Uzoba umfazi onjani uma ungafuni ukucabanga ungasebenzisa ukucabanga wena kungani ngambuzi ngekubi ukuthi kahle kahle kwenzakalani wena kini uyanini. Wena ukaze wangitshena ukuthi usaye emabhenki usofaka imali yasekhaya badlani kini zidlani lezo ingane udlani uma wakho uyacabanga noma unokujabulela ukuthi wena nje uvula amathangi uhambise emahotela ngaba amahotela noma kwenzakalani. Mana ke sisi mina okuyangihlangene nakho uyasho ukuthi uyifakile imali kubo angikhombise futhi liphuthu uyifakile imali kubo ngisengenza ukulandelela ukuthi uyifakele bani imali nini uma esifake kubo ngiyazi ukuthi usuke ifake kubo awukho nami ngizokwenza ukuhamba ke nasincebeleka ngeke ngiye ukuncebela nendoda yami angeke nje ngize ngeke lokho ithi ngikutsheneke mama akayifaki imali uma wakhe uphila ngegrant uma wakhe uyihambisa kwaDokotela ngegrant aphinde ondle lezi ingane mina angisebenzi bengibamba amatoho mina eklinikhi yangasekhaya benguklina wakhona ngithi ngizama isimo sasekhaya kubo nesimo sami mina ngikwazi ukuthi ngifihle ihlazo lakho lokuthi ngisukele kubo angifuni bebona abantu bangaphandle ukuthi ulethe umfazi la nezingane kodwa uyahluleka ukona wena njengentombazane ecabangayo iphusile emqondweni awucabanga konke lokho nayo ingane nginayo ingane why pho ungacabangeli umunye umuntu onengane why ungayicabangeli uthathe lezi ingane engithwazile ucabanga ezizakhe ingane ukuthi ilala idleni manje usufuna mina ngifile guilty one bengakwazi ukuthi ukhona ngoqala lokho
Manje musungitshela ngosizi lwakho lasemakhaya ukuthi kwenzakalani. Ufuna mina ngenze njani? Mina ngilwela impilo yokuthini ngilele uyayilizwa ipoint lami kuthini? Njengomuntu wesifazane wena yakho hayi mina. Mina ngikwazi ukuthi wena indoda iyabhonasa sonke isikhathi nawe. Ayisho nje ukuthi ngisaya einganeni zami. Ayisho nje ukuthi ngisaya kumama. Ukhatha kanjani lokho? Awusiyi umfazi awucabanga. Angikaze ngitshelwe ngawe. Angikaze ngitshelwe ngawe saseThekwini. Uyayibona nje. Nihambe niyayilahla nje nawe isifebe. Yonke intombazane isifebe. Mangiyisifebe nawe isifebe. Lalela lapho. Uma indoda yabona indoda ohlenge nayo le. Uma waye ngathula noma ngayinini. Yes. Indaba engathula kwena. Wena phela ngithi ukushuthi wena ayisho mina ngekela kancane mina nginika ngoba uyabona nawe angithi phela nabafana sengabafisa wena ufika ngivula kancane leyamfana lo bengenze ethwa kabuye ekhaya leyanto eyami akasabuye manje ngisakhona mina ngoba sekhona nokhona comments ngakho khona lokumenza ngiphethe kahle kodala akaqali phela nami ngokuwena phela sisi hayi engalizokhuluma nabo inkinga ebengakhohlwa kubo hayi inkinga kuwe phela umntwana osunayo okabani wanqumala cha akuyena wakhe kodwa kondliwa yena ngemali yezingane zami kondliwa leyo ngaleyo zondlela lelo eyingane ngiyazondlela ngazi konke ngazi konke mina oplastic akhona ngishibenduko manje bani ngazondlela ingane mina ayithi nawe uyamonza uma kawuyona kamfana lapho ingane yakho uyazondlela mina ngahlula kanjani phuku uzondlela yami wena kuphela sebenza ukwazi ukondla unani uzokwazi ukondla hayibo sisi ayikho ngingakuzama wena usebenza phela uhlala emafamu usebenza ubonithi usewuxakekile wena usebenza uyakwazi ukuthi ubuhlungu kanjani izingane ezilala zikhala zazi ukuthi zinobaba mina za iyamela ikhala angithi uma ufonela ngakicela imali yokuhamba nesikole soyifonela mina usuku khona endlini hayi kwesinye isikhathi usuke ngakho uhlala lapho wena full time lapho wena uhamba ungangifici uhamba ngoba sohlala khona uyisifebe nje into yakho ngisifebe uyaqipita awufebe ngani phela ubona ukuthi ufebe kulesi impilo engcono uhlula yini ngoba mina ngiyazi ukuthi ngilinde mina yabona ngoba ngalotshola ngangilotshola ukuthi nginesimila ngihamba ngineka ngeke sasakwenze lutho hlala emlokole sobona phela wazi phela lalela nawe siyabona ngathi suwe emakhaya wena sibe saseThekwini nje ayithathwa ngempi sisi eyami phela lento weshela khona lokho uphuma sini ngilwele abantwana ngilwele isiko sabantu abanye ngilwele isiko sabantu abanye yazi ukunzima kanjani ukukhalelwa zingane uyazi kunzima kanjani ukukhalelwa zingane wena ugqokisa ingane zakho bahle eyibizayo ngemali yezingane zami wena mungacabangi njengomfazi wesilimo uke ngithembisa ukuloba yebo uthe maduza nizothumela umalime bakhe kuphi ngeke yenzeke leyo nto angithi uyabona endlini yakhe kunomehluko ngeke yenzeke leyo nto ngeke phela miyeke umfazi omklinela endlini nomphekela yabona nje nami ngoba ngikhokhela uzolotshola kanjani nami ngisalinde kushade mina ngithi ngeke indaba yakho ngoba ngasazi kwani nakayikhohliwe indaba mina ngilapha kuphi mhlambe ke ngizololelana lecela kwathela ubuzi le mhlawumbe uzolotsholela kini ke wena ugcine le kulungile phela uyisifebe nje uhamba uyayineka nje uhamba uyayineka indoda yona izondile kondile uhamba amadoda manje ufuna ngikhuluphale vele ufuna ngikhuluphale ngoba nginesho ukuthi awujona kayithandayo awujena yodwa lo ndoda leyo angithi uthe Ukipite naye ngabe ngitshela kanjani nomunye mayephuma emsebenzini uyaphuma uyakubuya umuntu bakutshela emakhelwane ukuthi ngihlele ngiklina mengabe ngeke emsebenzini ngisale endlini bese uyaphuma uyakwamanye amadoda ngithi ngiyabonakala nabangani bakho usukungiphelezela yini wena ngisuke ngingekho mina ngizokucela nje kuwe sisi noma ngathi uyayithatha leyo ndoda le indoda ithatha emntwini njengoba Yesu ngicela ucabangele isinko sezingane zami ngicela ucabangele lo yamama wakhe loya osenkingeni lapho ogulayo olala ngenhlungu umsuku njalo mina ngingathi ngizomenza nje kodwa unendodana esebenzayo sezokwahlulela ngisho abafowabo manje bahlulekile ngenxa yakho wena ke ufuna ngisize ngakhe kuphi hayi wehlule sisi cha bo ngoba ungibela ngosizo ngama wakhe yazi nokuhlangana kwami nami ngithi ngizojabula ngizobona lento lena ezonginika nje ukuthi ngibone ukuthi hayi la ishuthi imomela ayikho into engathi ngiyidedela ayikho into engathi ngiyidedela yini obuzothi uyabona ujahu kuyogane awukho umuzo ngawubamba wena uyambuza kodwa usugoduka nini unqumala ukahambe esugodukile emva esikhathi ngana mhlawumbe uhamba emva kwenyanga mhlawumbe emva kwezinyanga ezintathu ahamba iweekend yonke athi ugodukile ubebu emva esikhathi singana ninqumala ekhaya uyaphela 5 months singamazi singaze imali singazi lutho kodwa uyayibona ilipho athi usendile imali ekhaya uyangikhombisa ilipho ethi usendile imali ekhaya ngisuke ngisabuza okuningi ukuthi usendile shuthini baningi shuthi mina mhlawumbe ngilwa nawe ngilwa nomuntu wrong nawe ngoba uyitshela ukuthi wewe khona umuntu ongaphezulu odlula wena shuthi yabona wena kafika ekhaya wena uyaphuma kushiya weekend yonke athi usekhaya asimazi thina ngalo weekend leyo asimazi abafo ababuyayo wena ukazi umbambe nomunye umuntu sifazane angikazi ngize ngimbambe angazi ngikhona kushiya insolo ngoba ngisho ukuthi usisa ngimazi osho asihlangani nesakho uthi 5 months uyaphela and isikhathi eside siyaphela ngayithenda ngemali ekhaya and wena uthi uyagoduka emva kwa 3 months
ngiyacela bandla ningineze ilungelo ukuthi simfonele zama ukuthola kahle kahle ukuthi sithini story. Ngicabanga sifanele simthole ngoba nami ngididekile manje. Singafona ngisho. Hayi mina nginankinga mhlawumbe khona engizokuthola okungcono kunalokho. Bhuti, ngiyacela isifonise. Yebo sawubona. Baba uNxumalo unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitofuza Dlanga Amandla eZulu from Black Life TV. Singakhona ukukhuluma? Yebo sis. Yebo sis. Oh, all right. Ngicela nje ukukubuza ngempilo yakho personal but ngiyacela ukuneza isikhathi sakho and ngicela ungiphendule ngokweqiniso. Yebo sis. Unayo ingodi usesemakhaya? Yebo ikhona. uMakhumalo? Yebo. Oh, all right. Mhlambe ngabe khona omunye umuntu ojwayele ukuba naye endlini yakho eThekwini? Hayi ukhona angijwayele kuba naye uMaZulu. uMaZulu. Yebo. Oh, all right. Nginabo ke boba uthula e-studio. Sihlangene nje sowa-3 yebo. Yebo. Ngiyazi ukuthi ubungalindele kodwa nje sekuneyinkulumo eziningi ezithanda ungahlangani kahle hle. uMaZulu uyakubeka ngokucaca ukuthi bosuthembisile ukuthi uzoya ekhaya kubo uthumele omalume. Is it true? Ngiyangithusa leyo ndaba. Yebo, kunjalo nje usitshelile. So ngabe mhlambe kuyiqiniso lokho? Yebo kuyiqiniso. Kodwa bengakamtsheli uMakhumalo. Ngesimanga sokuthi Ngoba uMaZulu into yethu bingakabi serious kakhulu. Mengakabi serious pho ufika kanjani ekuthini uthembise ukuthi uthumele omalume ekhaya kubo mekuwukuthi kanti bengakabi serious? Bekumele uMaZulu aqale ngizalele ingane phela bese ngimthumela ke omalume kubo kwakhe. Kodwa kwamanje akakangizaleli ingane. Okay, no ngiyakuzwa. Kunzima ukuthi ngitshele unkosikazi emakhaya. Okay. So njengoba ngihleli nabo la uMakhumalo kahle kahle unemibuzo eminingi. Ngiyacela nje umuphe isikhathi sakhe ke ukhulumisane naye. Umuze ukuthi ufisa ukuthini. Because kahle kahle uye ubhalile kule show le ngesimanga sokuthi uye wafika endlini yakho and uthi usehlale nawe isikhathi eside kabi. Uyakwazi ukuthi uyinhloboni yomuntu. So mayese fike ethi ukuvakashela uzokubona njengomyeni wakhe. Boom, endlini kuyabonakala nje ukuthi kuye kwakhona omunye umuntu obekusiza ngokucleana indlu ayenze ukuthi ihlanzeke. So ngiyacela nje ukuyomlalela sikahle kahle ufuna ukuthini kuwena. Yebo ngizomlalela. Yebo sawona babazinhle. Yebo Makhumalo nkosikazi njani? Ngiyaphila bakunjani? Hayi ngiyaphila nkosikazi. Angikho kahle emoyeni baba. Nje Ngalani nkosikazi? uyazi ukuthi sesilwe isikhathi eside. Sengize ngaba nendlela enquma ukuthi ngiyithathe engizoyisebenzisa njengoba ufonela la ekhaya ngibhalele la ekhaya ngoba intombazane le ebengilokho ngisola ukuthi ikhona endlini ngahamba ngayithola yavuma ukuthi ihlangane. Ubhalelelani kubantu isithunzi samuthini ngathi uthini ngesithunzi sami nkosikazi? Bese kungaphezulu kwamandla ami nami bengisafuna ukuthi inhliziyo ithola ukuxola makumele ukuthi ixole kube khona engwamukela makumele ngwamukele. Ngizamile kakhulu ukuthi ngihlale nawe phansi kodwa wena wenza ngiyaqhubeka ngenza ngendlela yakho. Into ebesinginika inkinga awusabuye ekhaya. Uyakwazi lokho ukuthi akusulona iphutha ngiqambeli awusabuye ekhaya. Uyaphela u6 months imali yezingane ungayithumela ungitshela ukuthi izingane ziyahola. Ngikutshene ngoma wakho ukuthi uma wakho uyagula uma wakho enklinikhi bathe akaye esibhedlela. Ngihamba noma wakho izibhedlela ikahulumeni uyazi ukuthi ibuye umsebenzi ngawenzi kahle. Kumele ukuthi mina ngithatha uma wakho ngimhambise odokotela ngayo le mali le asesithengela ngakudla nezingane. Wawungisaphi mina? Ostati uyazi ukuthi ngikho irent imali ayikho imali engithola emsebenzini incane. Irent iphona ihlanganaphi namalobolo umholo omncane uhlanganaphi namalobolo la usuwathembisile amanje uhlanganaphi? Osikazi uzizwa ngoba indaba ezingaka. Usisi phela ufike yena wakhuluma konke la washo ukuthi yena wazi ukuthi uyena oyolotsholo akazi ngami. Uthi wena wamtshela ukuthi wahlukana nami wathatha izingane wazisa kini.
Kwazi yena ukuthi izingane zikhuliswa uma wakho. umazulu ongabi nasifuba. Mina baba ngifuna ukwazi ukuthi njengamanje ingibekaphi le ndaba le. Ngisemncane mina, sengikulinda isikhathi eside. Kubuhlungu kabi ukuthi mina ngasonke isikhathi abantu bayabuya bayavakashelwa kujatshulwe kweminye imizi ukuthi ubuyile ubaba kabani. Angisakwazi mina, angisamazi umuntu wesilisa. Ngihlele emakhaya ngilinde wena. Mina ungibekaphi? Ngifuna ukuthi ungikhulule. Ngiyaxolisa nkosikazi, nawe uyazi abantu besilisa bayalingeka ngayingeka nankosikazi. Shuthi njengamanje ukahle kahle kwenzakalani la ngoba naye uthi uhlela kaphumi mina kufanele ngihlalele ekutheni kona kuphe kumele ngikwamukele ukuthi sekukhona omunye umuntu noma kwenzakalani. Nkosikazi uyazi ukuthi ngithanda wena nabantwana bami. Yo, hey Nkosi yami. Kodwa umazulu angifake endingini. Wenqumalo. Yes. Baba ngathi ukhuluma okunye emva kokuba kade sekukhulunyiwe okunye. So njengoba uthi uthanda uMakhumalo uzokusubenza njani ngoMakhumalo? ngoMaZulu usuze wathembisa ukuthi uhambise omalume beyokhonga. Phela kusisi kuzomela ukuthi ngimshiye uMaZulu ngoba umshado wami uyamosheka manje noMakhumalo. Ucabange nini ukuthi umshado wakho uzomosheka? Because umshelile waqoma and ninonke kwezothando. Lokho okubona manje ukuthi umshado wakho uzomosheka bongakuboni ekuqaleni kade ushela. Singalingeka njengomuntu wesilisa sidingeka kalula nathi. Manje ukhetha ukuthi wenze kanjani? Angazi kumele ngihlale nabo kodwa phansi ngikhulume nabo ngoba phela inkinga manje le uMakhumalo uzoshiya ingane nomuzi uma uzogadobana emakhaya uMakhumalo masehamba. Ngicela umtshele kuMaZulu ngizomnikeza manje phone umcacisele ukuthi sithini story khonani phezukwani. Yebo sisi. Yebo sawona. Yebo maZulu njani? Hayi moya mphukile mina namhlanje. Uphuthe yini sisi? Usuku lami lonakele nje. Uyindaba ngiqambelana ngamangaka. Ukuba wangitshela iqiniso wasekuqaleni ngaba sikho la sikhona. Kodwa maZulu nawe uyazi ngangeke ngivane ngitshela iqiniso leyo kanje. Kusizani ke manje ngoba phela selivelile iqiniso. Kulimela abantu abaningi futhi la. Ngiya-understand ngilimele ngiphukile enhliziyeni kodwa maZulu nawe ngiyaxolisa ukuthi ngizizwile kubuhlungu okuzwa njengamanje. Ngivele ngixole nje kanjalo. Manje ke ngoba uthi wena uthanda unkosikazi wakho nezingane zakho. Mina sho isikhathi sami lesonke ede ngisipenda nawe bengiganga nje. Ngicela isikhathi sami uthando lwami. Mina nginikelile kulolu thando, nginikelile, ngiyenza izinto eziningi ngabe for wena. Ngikwenza umuntu mina, wena ngifica ingulube lapha endlini yakho. Bungazi nokuthi ufuna ukuthenga ama-under, kufanele uthenge ama-vest. Bungazi ukuthi kufanele ufake i-vest wena. Ngikhuluma iqiniso lelo ongalifuni. Angise silolu bishi nje namhlanje ngoba awulifuni iqiniso. Angise awulifuni iqiniso wena. Ngibamba ngezandla maZulu ngathi ngabizwa umuntu wesifazane. Ubuzo ngibamba bese uyangidedela phela bongeke uze ngibambe forever. Ubuzo ngibamba bese uyangidedela. maZulu singahlangani maZulu. Yabona into ehlanganisa wena phakathi. Usangicasule kabi. Awuhambe ubona wakho ke emakhaya. Ngize ngithi singahlangani maZulu ngibiza ngengulube. Singahlali kanjani ngiyeza ntambama endlini yakho? Ngiyeza ntambama endlini yakho. Ngizothatha konke ngokwamsala uqhubeke nomkakho. Ufike maZulu uzongithola kahle. Ngizofana amaphoyisa futhi uzongenzani? Thola kahle maZulu. Uzongenzani? Ayikho into ozongenza yona wena. Ngibiza ngengulube maZulu. Kunani pho ngibiza ngubavolo uyona? Wawuyona ngulube wena? Angabiza umuntu wesifazane mina. Ngisho umkami unkosikazi wami akazongibiza ngengulube. Angena unkosikazi wakho phela mina. Ngathi uyakukhohla lokho. maZulu. Ayihlangane ntambama ngizofika. Futhi awubuye nje uzolungisa inkinga zakho. Angazi uzofika bani endlini yakho ngizofaka ukuthi ngihambe. Ngiyajabula uzoyapi? Usunabangani yini wena? Ngizohamba ngiyophuzela utshwala. Ilona into yaziyo ukuphuza utshwala. Awusho ngoba ethi unkosikazi wakho ke wena ufika after 6 months. Kimi uhamba njalo after 3 months uthi yakini usukephi? maZulu. Usuke uyephi? maZulu kahle kungibize ngengulube uphinde ungibuzele embuzo. Hayi sengikubuza ukuthi usuke uyephi? Nami ngazi ukuthi ngingedwa kanti angedwa. Nginiwe manje umoya wami uphezulu. Udinwe kabi ke shame. Usheshile ukudini. Uzokwehla, gumla ivest, gumla iskip uzoba right. Shayise ngomoya. Ngeke maZulu. Sibangaki lesithembu sakho singasile? Nithi angiphumi maZulu. Sibangaki?
Mazulu ngicela sibuye sikhulume le ndaba. Ngicela sibuye sikhulume. Ngomoya ophezulu njengamanje. Oh, sizoyikhuluma-ke kodwa. Hayi soyikhuluma kuthola ithuba Mazulu. Baba uNxumalo. Yebo. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Yebo ngiyabonga. Kodwa-ke uthi uMazulu uyabuya ntambama endlini, uze endlini yakho. Angazi uzofika basi ngoba mina ngeke bangifiki. Ungibiza ngengulube lo muntu wesifazane, ababiza umuntu wesifazane ngengulube mina. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, kodwa-ke ngiyacela njengomlisa, njengomnumzane uthanda ukuthi aphile impilo eqondile, ngiyacela ulungise iy'nkinga zomuzi wakho. Yebo sisi ngizozama. Ngiyabonga kakhulu. Yebo ngiyabonga. So nicabanga ukuthi kufanele kwenze kanjani-ke okulandelayo? Decide ukuthini? Mina ubaba wey'ngane zami angikwazi ukuthi ngivele ngidele nje konke ngithi ngiyahamba. Okay. Futhi sekungaba kubi noma wakhe sesiphilisane isikhathi eside. Ngatshenwa vele ekhaya ukuthi kuningi engizohlangabezana nakho phambili. Okay. Khona kubuhlungu kwami kweleki kodwa nje ngizobekezela ngizoqhubeka ngihlale. Uzoqhubeka uhlale noma uMazulu ekhona? Angamamukeli uMazulu mina. Akukho lula futhi njengoba nayo nobaba esethi nje ayikho into ahlanganisa naye. Mamukela kanjani umuntu nendoda ethi akasahlanganisa utho naye? Angimamukeli mina. Mazulu, ucabanga ukuthi kufanele kwenze kanjani ukusuka la siya phambili? Okwamanje angazi, inhliziyo yami ibuhlungu. Zonke lento ezenzeka usuna namhlanje bengayilindele. Bengayilindele ngempela, umoya umphukile. Inhliziyo yami ibuhlungu. Ithembisa zona uyabona ukuthi asho ukuthi bezingesho lutho. Bezingasho lutho, mina ngazi ukuthi sibadala manje. Asikho isidingo sokuthi umuntu afihle iqiniso. Size singene ubudlelwaneni kanti unemfihlo engaka. Umfazi kuba nomfazi akuyona into encane leyo. So kwakufanele kube into ayintshela nokusuka ekuqaleni. Yes, kube kuwena noma uyangena noma ungena. Noma ngini. Manje kubuhlungu ngoba ngimthandile namanje inhliziyo ngiyeza ukuthi iyamthanda. Kodwa ngiyacabanga olunye usizo lomunye umuntu wesifazane. Nami ngumuntu wesifazane, nami bengeke ngithanda ukufihlwa kanje. Kodwa nami ngiyamthanda. Angazi ngenze njani. So uzosiyekela isiphepho sidlule, uqhubeke noNxumalo noma ukhetha ukuphuma nje straight? Ngicabanga ukuthi ngizothi ukwehlisa umoya kancane okwamanje. Nginesho ukuthi sizokwazi ukuhlala phansi silungisa izinto. Angiyiboni ngiphila nomuntu wesilisa ngaphandle kwakhe. No, ngiyakuzwa. Ngiyacela ukuthi nisivumele ukuthi senilandelele ukuze sizokwazi ukuthi emva kokuba kade nisuka la kwagcina kwenzekeni. Ngiyacela ningawavala amafoni enu khona sizokhona ukuthi sinithole. Sizokhona kahle ukunilandelela. Mekudingeka ukuthi siye ekhaya siyombona noma kulungile futhi singaye ekhaya. Kodwa ngiyacela ukuthi ningasinqabeli ukuthi sihluleke ukunithola. Yebo, Ngiyazumela. sanibona. Siyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya kuningi okwenzakalayo la eminyango. Angazi. But-ke u-part 2 uzoza kungesikhathi esingakanani. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyathanda kakhulu. Bye.